Ngabe khona ufuna ukusho? Khuluma. Yazi akudala phela thina sifikile. Kodwa isikhathi sesivele sabaleka nje. Ngizwa ngathi sifike manje nje. Oh, uqinisile. Isikhathi sihambile ngempela. Anginakanga nokuthi sekuntambama sekuyisikhathi sakho sokuthi uhambe. Auntie. Ugogo uke washo ukuthi banosiko abanalo lapha yana kwakhe ukuthi abantu abasanda kushada mebefikile bezemcimbini baphoqelekile ukuthi bahlalila ngelilodwa. Ngisho ukuthi ungakwazi bandle ukukhuluma noAJ ngalokho ngoba phela yonke into kumele ihambe ngesiko. Ugogo naye uzojabula. Oh, banamasiko abenzayo lapha. Asinawo lonto thina la. Okanye usiko olusha? Kungenzeka. Bacebile phela benza noma yini abayifunayo. Kuhleke lokho. Lalela. Uyabona ke. AJ maqhubeka hlalela. Uzosiza lokho ukuqinisa ubudlelwano bethu nabakajahagida. Ngizomcela ke. Lela, ukhuluma iqiniso mntanami, ngiyafisa ukuthi wena noAJ ngabe niyahlala la namhlanje. Kodwa futhi angazi ukuthi ngamcela kanjani. Ngisho nangesidlo sasebusuku asikwasanga ukuhlela konke. Ngisho ngathiwa ngiyamcela ukuthi ahlale kwanamhlanje, asinawo ngisho umbhedo ukuthi alale. Yana nenhliziyo enhle bandla, kodwa ngizizwa kahle ukucabanga ukukwenza lokho ngenxa yalokho. Baba Kalila. Uma ngabe umehluko ubungekho phakathi kwemindeni yethu yomibili. Ubuzongicela yena ukuthi ngihlale la. Kahle angihlale endaweni ekanjena. Iqiniso ukukweseka litholakala kubathandiweyo bakhe ekhaya. Hayi kubukhazikhazi bezinto. AJ ngimisela ukuthi ngihlala lapha. Ngiyabonga AJ. Kuyisibusiso. Hawu AJ sekhohliwe yini ukuthi ubethe ngeke nje azahlala isikhathi eside la ekhaya. Ubebeka imigomo eminingi kodwa nangu manje useyiphulile. Uzibe yonke imigomo oyibekile. Konke lokhu ngenxa yomndeni wami. Ungalibamba ucingo lwakho. Befati bamba ucingo. Kungenzeka ukuthi ucingo lubalekile. Hey wena, wenzani manje lapha? Yekela lento yenzayo. Sizwana? Uyabona ukuthi uAJ sehlala lapha. Ngihlalele yonke into ke. Njengoba ngithe hlanza igumbi lakho, ushintsha amashidi namakhushini, ukwenzile lokho njengoba bengisho? Yebo, sengikwenze konke kumele ngikwenze. Uyisusile ingubo zakho, wafaka ihlanzekile,
Mhlolo Vikrante wazwa ngithusa. Ufike kanjani la? Hayi akulutho nje bengithi nje angize nje ngizobheka ngalana kule ndawo. Ngithena nje awuthi ngivakashe ngidlule ngala. Kubukeka ngathi nje ninesikhathi somndeni. Ngiyaxolisa kakhulu. Nisichithe kahle. Sengizohamba manje. Ngoba vele usufikile. Ungangena. Kunento kumele sithi ngomngomo. Sekuyisikhathi eside kade ngagcina ngizomjabulile. Ngidinga ukuba nengxoxo ebalekile. Asihambisele nobonke oblanket nakho konke okunye. Wena auntie ungeza nawe. Makalila, singalithola ikhofi. Kulungile. Uyalifuna ikhofi? Kulungile, cela ungenzele lodwa. Aha. Ngizoletha. Ungahlala. Ikhofi. Empeleni kahle bengifuna ukubuza ukuthi ngifake ushukela lomngaka ekhofini. Kube sipuna sisodwa. Kulungile. Ngiyacela ulenze ngokusheshsha ngiyabonga. Ufunani la? Ngikubuza umbuzo. Ulahlekelwe umsebenzi kodwa kuyiphatha kwakho kusafana. Usukhohliwe wena ukuthi kwenzakalani ekuqaleni. Noma mhlawumbe ufuna ngikukhumbuze. Khipha lo mfanekiso ogqokile njengamanje. AJ. Sawubona. Ngiyaxolisa futhi ufonele ngephutha. Kulungile. Nawuyinakekele. Lesi sixwayiso sakho sokugcina. Umuke waphinde wabeka unyawo lakho kulomuzi wangena indabeni za Rivati. Impilo yakho ngizoyenza ibenzima. Ngeke ngikuyeke uhambe kuloko nje kanjalo. Ugcina emqondweni lokho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.